wona mbombo kanyoko nje usuka la eThekwini uyigoli awunengqondo ngempela wona nje nigijima lapha shit ayanyanye ayishep eish athi ngiright ngenayi phone ngiphatha pop ngoba manje mina ngiyahluleka ukupretend shit man niyela amasimba ebhola shit right faka yonke lento please faka yonke ivideo man shit wena yenza ivideo man shit le njalo vele wena uzokubuka Chachu Goto Makata Zidudla Ngono bana bayigudla bube kude kodwa uthi kancane nje ngisafuna ukulungisa kudla umkhukhu liyabukisa Chachu liyabukisa wow Chacha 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 lalela uChacha ubona ukhipha ukuthi mfushane wasetha ngilishaya irufini emapaleni erabi manje irufu uyaduduza ukhuzana waduduza ukhuzana. This is leadership aka hey kudzima la aka uyasondela yaphefumula uza kancane wena wabona uNeymar what you mean? Yebo. Hayibo.